liqolo singakophanti hulumeni ngicela usise ungalifa liqolo singakophanti akuvumi kodwa kuyaphoqa ukuthi nginshiye bazali bami. Owe inkabi yami saqondana mhla phela sihlala sigejana. Hey plaza sihlale sigejana mina nawe inkabi yami. Hey ndoda. Phela namhla sicishe sagejana yazi ukuthi ngilibazise ukubheka i-report ndoda. Ngabe kade ngihambile phela ngivuyele kakhulu namhlanje. Ha mfethu. Kambe usefethu siphethe ama report namhlanje? Ya ndoda. Yazi phela mina mfethu lami ngilikhohliwe. Hayi bo mfethu jike uyolanda. Ayingeke mfana. Ngizomtshela ukuthi ngizoliphatha kusasa lengikhohliwe. Hayi bo mfethu. Mucabanga usezoyikhola leyo nto leyo. Ngathi umzwile izolo ndoda ukuthi uthe asithembe ukuthi awulidabulanga ngoba phela unifailile. Uzovela ayitshela ukuthi ulidabulile. Iplaza mfethu. Kodwa mfethu. Yazi phela nosemfethu usenokusijwayela phela manje mfethu senokubukisa ngathi phela lapha eklasini. Nami iyona into engiyibonayo leyo senakho ukujwayela lento yakhe. Cha mfethu usesiyajwayela ngempela manje. Ngathi usenza kakhulu phela manje. Isicelo somthetho ukuthi ayingeke phela ndoda athi wenza kakhulu phela manje. Ya usenza kakhulu mfethu yazi. Yonke siyahamba isikhathi yazi mfethu. Awuphuthume kimi mfethu ulanda i-report mfethu sokhuluma esikoleni. Hayi okay mfethu ngisawulanda ke. Sure. Iwe ntombi Popayi, yabo namhlanje ngizizwa ngijabulile kancane mfethu. Yabo ngiyathemba buzwenza ubulungiswa. Ya sithembe mfethu. Kade ukhala nawe. Ngangikhala kufanele baba. Phela kwazi ngayimisela emsebenzini wamasikole ngiyinikele mfethu ngijike ngizofeyila. Kanti ukufeyila into ehlezi ikhona mfethu. Akufeyila abantu abangayinikeli kuphela. Ufeyila khona uyinikela unjalo ndoda isemhlabeni la. Hayi ngeke. Kusho ungayinikelile ngokwanele. Phela uma uyinikela kahle mfethu ngokwanele uyaphasa ngeke ufeyile. Uyafeyila baba. Kusho wena usholo ukuthi bonke labantu abafeyila abantu abangamiseli futhi abanganaki. Ya abantu abangayimisela. Hayibo. Nakho nje wena ufeyilile kodwa uyimisela futhi unaka. Hayi ngeke. Kusho kube khona iphutha baba. Uthe use mina ngiphasile. Okay. Uthena abantu abafeyila abantu abanganaki. Ya abantu abanganaki. Hey, awazi lutho wena. Yazi lo mkhulu akaShezi wakwangitshela ukuthi impilo umalala ephenduka. Ngathi ngiyambuza ukuthi uqonda ukuthini. Wathi, yazi empilweni mfethu izinto ziyashintsha. Ngathola ukuthi namhlanje ujabulile mfethu uyahleka. Kusasa kodwa ukukhala. Wayibala futhi naleyo kufeyila. Wathi ngingafeyila umuntu obenza kahle kujike kuphase lo benza kabi. Hayibo. Kanjani manje? Kahle mfethu. Wathi lento ihamba ngesikhathi empilweni. Khona isikhathi sokujabula nesikhathi sokukhala. Ngakho ke mfethu ukwazi ukuhlala ujabulile. Ya. So nje lento ade yenzeka kuwena mfethu mina bese ngicabanga kanjalo ukuthi mhlambe nawe sekufika isikhathi sakho sokuthi ukhale. Ya mfethu, nami bese ngiqala ukucabanga kanjalo uhlapha ngibhala kahle. Kodwa ngibuye ngicabanga ukuthi no man, uRodo uphasile mfethu. And futhi ngeke kwazi ukuthi kuba ngibhala kahle uRodo ebephasile. Yabo ngithi uRodo aphasanga ke. Ngabe ngiyamukela ukuthi ngifeyilile mfethu. Ya mfethu. Plaza nosizwe ukuthi nijwayelene noSef futhi nyazwana. Cabanga kobe komunye umuntu. Futhi phela bese kuzomela amukela ukuthi ufeyilile ngoba kanomuntu ozomkhulumela. Andike mfethu kuyasiza futhi ukuthi wazane nothisha mfethu. Buka ngiyasizakala nje mina manje. Ya, kodwa noma ngase sibone uthisha mfethu. Kuyasiza nokwazana nabantu. Kuya ngokuthi ungubani, uhamba endaweni ezinjani, uphila nabantu abanjani. Ya mfethu kuyasiza ukuthi wazana noba emhlabeni mfethu hey. Ya mfethu. Manje usenje wethu asiphatha ama report ufuna ukwenzani? Eish, anginayi sure kodwa ngicabanga ukuthi ufuna ukulungisa le nkinga yami mfethu. Hayi, singafayiliswa ke thina mfethu kushintsha ama marks ethu. Khulileka ngeke enze into enjalo mfethu. Oh hayi, koba ngcono uma kube njalo. Ya mfethu. Semse classini. Yazi mfethu, asivele siqale i-office khona sohlala sisazi nje ukuthi siphazanyiswe lutho. Siqale office. Soyenzani manje office? Hawu sihambisa ama-report. Hayibo. Bekuthiwa sophatha ama-report? Kuthiwa siwaphathe and futhi kuthiwa silethe namhlanje ekuseni baba. Ayi ngeke baba, mina ngizwanga kanjalo. Oh, ibuze kuthiwani wena? Ngimzwile impela usekhuluma indaba yama-report, kodwa uthi asiwaphathe? Hayi baba. Hayibo, ushilo wecabanga. Ish. Ukuthi mfethu lami lingikhohliwe mfethu. Hayibo mfethu sowenze njani? Awunqani vele ugijima kini olana? Ngeke ndoda. Ikude kakhulu mfana ekhaya. Eplaziye kukude kini phozo wenze njani? Mfethu ngizohlala ngizowenze njani? Hayibo mfethu vele uyijuba uhambe umtshela uthi ulikhohliwe i-report. Mfana usewubhamba ka mfana. Ngcono ube ngihlaphe ngiyomtshanga indaba yesibhamu ngoba naye vele iyamfaka. Eplaziye useyabhampa methandile. Anqena vele athi sicuthe nje ubukhohliwe i-report ukhumbuleni. Kodwa sicuthe ukukhohlwa kuyozingela.
Anikho serious empilo nini. Ewazi yena ngqo mfana wami. Mina sengimfundile uDlomo. Hayi ngiyabona. Mina mfethu kuyanginyanyisa mase sosamapisa nomqondo omncane. Vele uthi angimceli ngamavele mani baba. Hayi bo. Ngicela inhlabane nje ngeqhubha. Ya ndoda uthi yancika lento yakhe leya. Hayi, useyedlala sengekho kuthena akuqondile. Hayi udlala kambi ke bo. Thina sizile kuzodlala umuntu adla nabangani bakhe. Hawu. Wona yini manje umoya ephisi? Rodo mfethu, asihambiseni manje kusena ama-reports. We mina ngiliphethe. Awuliphethe? Ngobani manje mfethu? Ngikhohliwe. Mfethu, ulikhohlanga unamanga mfethu. Hayibo, wazi ngani sibengafuna uliphatha? Ngibonile nje indlela obubuza ngayo izolo ukuthi ufuna ukwenzani use. Kodwa vele bafu ukwenzani ama-reports la esikoleni? Mhlawumbe bafuna ka-double check ukuthi alikho niphutha elenzeka. Hayibo, ba-check ngani kwi-system? Habe angazi phela nami. Indaba lokhu ubuza mina ngathi no-connection nje nabo. Cha phela bengibuza ukuthi uzongiphendula ngolwazi lakho uma uwazi. Rodo ngabe ngithatha phi ulwazi ngoba mina ngumfundi njenganani sihlala sonke eklasini. Ngabe ngizazela lapha indaba zasema-office. Cha phela wena ubhuti wakho uzona nothisha so mhlawumbe uyakutshela. Hayi akangitsheli. Kodwa engikwazi ukuthi sisazophenduka ishebe epletini. Lisazobuka isinamuva. Hayibo, ishebe epletini. Khuluma ngani wena? Hayi ngeke ngikutshele. Thula uzobona wena. Hawu Popayi. Thula uzobona wena. Kodwa engikwazi ungakaphenduli 3 days lizobe seliqhumile ibhomu. Hayibo, ibhomu. Madoda ningasibulali ngamabhomu. Ayikhuleka ngenifa. Ukhona bayokhala zinyembezi. Wobani manje abayokhala? Hayi akho umuntu oyokhala. Ukuthula wena uzobona. Hawu Popayi usufuna ngincengeke manje. Ayikhuleka ungangincenge ngeke ngikutshele boy. Aha, usufuna ngincenge. Akhuleka ngeke ngincenge uzoncenga unyoka. Oh, Popayi, sengalihambisa ama-report lami kusawufuna ngiphathele. Oh, ya mfethu ngiphathele. Hayi mjithu nesibindi yo. Hambisa ufeli. Hayi, uyazi na wenzani. Thula wena uzobona. Awu inkabi yami bese ngitshela uvele walala yazi. Hayibo, indaba ngicabangele lokho vele. Hayi ngibona ungasabuyi ndoda. Hayi mfethu bengisabheka report lami lapha ekhaya mfethu. Oh, walithola kodwa. Ya ngitholile mfethu nosibhebe sengikhohliwe ukuthi ngalifihla phi yazi. Hawu, awulifihlelani wena? Hayibo ngangingafuni balibone lapha ekhaya mfethu baphapha kapi phela laba. Hayibo, usho ukuthi awubakhombisanga nje kini report lakho? Ya abalazi nje sidala futhi. Hayibo, abakubuzanga nje inhlobo yereport lakho? Cha phela mfethu ukhulu ungibuzile mfethu ukuthi kusenjalo ngamtshela ke mina ukuthi yebo kusenjalo mfethu sethi naye okay. Beqonda uthini mase kusanjalo? Besho ukuthi phela ngisafeyilile yini. Ha, kini sebevele bakubuze nje ukuthi kusanjalo. Hayi cha bayakujwayela mfana. Hayi mfethu abangijwayele mfethu. Ba right kunokuthi belokho bengibuza ukuthi ngenze njani kule term le nami sengilokho ngichaza ukuthi ngenze njani akhambanga kahle mfethu. Hayi ngone babuza ukuthi kusenjalo bese sina ya baphume kumina phela mina baba ngizwana nesicefe ndoda. Hayi ngiyakuzwa mfethu. Endoda mina mfethu bahlala bengibuza njalo mfethu engihlezi ngichaza mfethu. And futhi uyabona ukuthi bayaphoxeka mebezwa kuthiwa ngifeyilile. Baphoxwa yini kanti bona abajwayeli nokuthi kunje ngeke kushintshe ndoda abadedela ubhinje abazali mfethu. Mfethu abajwayele ekhaya mfethu balindele kukhulu kumina. So nje mfethu umuntu kumele afunde aphase mfethu. Uphase baba khohlwa ndoda musilokhu uyikhohlisa la ngeke uphase wena uyindawo ndoda. Hayi sikhofa kusangalunga mfethu wena musukushesha ugive up. Ayingeke nyose mfethu angisheshanga mina ngagive up baba mina kade angibekezela sifela thina ndoda kwaye mina senginamahloni phela ngeke phela siyidomi ngempela thina. Awukahle kancane mfethu lento yakho lokusido mfethu thina sisazophasa mfethu. Ayingeke baba uyeke ukuyikhohlisa baba la asiyindawo thina ndoda. Ngiyakutshela ndoda yabo thina next year siya high school. Ha wele le icelo lonyaka wonke ke nje lelo ongiphelezela mfethu ngeclass safuna ukuphumula kancane. Wasiqale sihambisa ama reports kuseni. Oh ya asambeni sekuseni mfethu samsena ama reports kodwa wena uzokhuluma namhlanje. Awufesi sikho mfethu uyanje mfethu uthi mina nginamahloni ukukhuluma nothisha. Ya ngiyazi ukuthi unamahloni nokukhuluma nothisha but namhlanje wena uzokhuluma nose. Awufethu. Hayi okay asambe mfethu. Sambeni. Qoqose. Sure. Yebo sengisale sama reports.
Azowabeke naphasi. Awuthi uphoyile kabayini? Lapho phasa. Oh, lalela. Cela ungisize. Ungitshelele nabanye lapha ukuthi ngicela ama report abo eze la njengamanje. Yebo sir. Njengamanje. Uzophuthuma khona manje. Yabo. Popeye. Sawona se. Ngene. Yebo, sengizoletha i-report. Beka sikhulile boy. Ciao. Ngizizwa ngijabulile kancane mfethu. Nasiye mfethu afika akhuluma lapha kutheni mfethu. Awufethu, uzofike ngithini mina lapha? Awundoda. Kanti siyenzani thina lapha kutheni? Sihambisa ama report. Nazo ufuna umtshele mfethu sisaletha ama report la. Ish. Letha la nelakho ngaphathe uma u2. Oh, imali. Sure mfethu. Babuzenza ubulungiswa. Ya Sithembe mfethu. Kade Ngene. Ngithatha ama report lase. Pho manje le shwabene kanje kaba. Oya lasikhova se. Beka la. Kangikhala kufanele. Azingayimi. Abantu bayabusa. Bahlela benza ilutho kodwa bayafeyila. Weclass izolo la ngicelile ukuthi abantu abagoduke bayema kuba bangibuyele nama report namhlanje. Ngiyabonga kakhulu kulabo abangilethele futhi ama report abo bese wanakekele ngendlela. Bakwethu ukuthi i report lino fail phela kusho ukuthi alihambe liyodlala ehokweni noma nigcobe ngenyawo lapha ke nifuna ukubasa ngalo. La ngiphethe list la yabantu abangalethile ama report. In fact futhi bawu2. Ulo uguliwe report lakhe ngiliboni la. Angazi ukuthi lonto yenziswa yini. Bese kuba ubalo. Ushanga ubalo. Sicutha angiyena umngane wakho mina uyezwa. Leli report ngiyalidinga la. Fanele uma ukuthi uhambile wayozingela ngalo noma wagoqela umfana ugalo wenyamazana. Ngiyalifuna kodwa mina la lo report. Ngoba class yazi kwesinye isikhathi uzothi uyagoloza ne-report kanti leli lakhe impela i-report esilidingayo. Angazi ukuthi niyimisele ngane nabantu engafuni ukuletha ama report. Niyithande bakwethu. Abantu bayithande bathanda umsebenzi wabo. Masilethele i-report la ekade senifuna ukulisebenzisa endlini encane kini. Hawu. Ukuthi nifailile akusho ukuthi phela ningayihloniphi nezinto zenu. Ngiyabonga kakhulu lo ma report esazongilandela. Otherwise umuntu uzobuya nomzali ngempela nge-report nje. Nje ngizofeyila. kanti ukufeyila Shomshisa. Sure. Hamba kanjani? Hamba kahle. Kumoja. Buka phela ucongibele isigubhu sakho masiqedile. Ngeke ngiqede yazi. Hawu kanjani manje? Kahle. Yebo. Ayuphuze sibone ukuthi ngeke uqedeni. Hayibo ndoda, sengaze ngiqombiswa amanzi awuboni unenza ngifuna isigubhu sami. Hawu ngobani manje? Ngoba ngiyakhumbula nizolo kusenithwenzeni. Hawusalapho. Musu ukubamba amaqhubu. Hayi, angibamba amaqhubu ngiyapheya. Hawu. Phela ngincengile intombi le. Hayibo ngimubi kunoba. Umumbi kunami. Phela mina ngimuhle kabi. Hayibo, iyona lento ehlezi uyitshena. Ngiyitshela yona into ekhona vele. Hayibo singabuza nombala. Ya mfana singabuza nomba. Asambe manje siyobuza. Imasi uya ngebreak onizoyibonela. Oh hayi, ngizofika. Umubi wena.